Bonga ukuthi uJesu angakufihli konke angawafihli amazwi washo ethi noma efike lesikhathi sokomiwe vele ememeze ezwakale futhi ezwakale yabona engakufihli ukoma kwakhe. Alibonge igama kaJesu. Wena ongenela womiwe isikhathi sakho sokuthi uphuze uphume incane olingasekho. Kothi amanzi nginawo ngiyavutha bazalwane ngiyawuza umoya wami ukuthi uvuselelekile. Isikhathi sokuthi wagcwalise ukuze makufika isikhathi sokomiwa ngoba usuyabona ukuthi kulolu hambo siyafika isikhathi sencane bazalwane. Haleluya. Ngicela shayeleni inkosi izandla once again egameni lika Jesu. Kugqitshiwe. Uthi correct ngihamba kahle. Yes, kugqitshiwe. Ngicela samukeleni ubaba uMhlamvu bazalwane. Sishayeleni inkosi izandla eseza ngaphambili. Izwanini udaba oluhle oluvele Golgotha lapho uJesu umhlobo muhle emnqoba uSathane emnqobu Sathane izwanini udaba oluvela Golgotha lapho uJesu umhlobo muhle emnqoba uSathane wathi kuphele washo khona Golgotha wathi kuphelele washo khona Golgotha. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama likaKristu Jesu. Asihloniphe isithandwa sethu umoya engcwele uNkulunkulu wethu omkhulu kakhulu, umhlengi webandla nomgcini webandla. Sisesandleni sakhe uNkulunkulu sifihlile emandleni kamoya engcwele. Alibonge igama likaKristu Jesu. Sihloniphe abazali bethu baba nomama, ngicela sibabingelele, siyababingelela kakhulu, siyabahlonipha ngegama likaKristu Jesu. Ngicela sibaphe izandla. Amen. Sibingelela abafundisi bonke, umfundisi baba Xulu nomama, siyabingelela ubaba umama Ngubane, umfundisi omdala, umfundisi junior baba Ngubane nomama, umfundisi Ntanzi, abafundisi bonke abakhona ibandla likaJesu, usawotwezwe, sawoti womhlaba, abantu abazoziweyo, isizwe sengcwele. Abantu abazoziweyo, abantu bakaNkulunkulu, abantu ababizwe ngegazi likaJesu. Awusanibonani bazalwane? Worship team sanibonani? Lapha kwethu ngegama likaKristu Jesu. Noma kuqhabe phela asizazi ukuthi singobani, ukuthi siwusawotwezwe, siwumuzo wakhe entabeni ongesitheke, sizizwe singcwele sikaNkulunkulu. Yebo singcwele ngoba alo nathi alo. Amen. Alibonge igama likaJesu. Greetings to my wife, my other half. Egameni lenkosi. Amen. Ngusiphiwe ngwakamhlamvu, ngumntwana kaNkulunkulu, sindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Cela siye ku John chapter 19 verse 30.
verse 30. verse 30. Kwathi kuba uJesu wamkela uVinika wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Ngihlabelele lengoma ethi yizwanini udaba oluhle oluvele eGolgotha. I once heard this song ubaba omdala ngelinye ilanga ivuka nje sengihlezi la ithi yizwanini udaba oluhle oluvele eGolgotha. Bese ithi mayiqhubeka ithi lapho umhlobo omuhle emnqoba uSathane nya. Bese like lithi iculo maliqhubeleka lithi kuphelele washo khona eGolgotha. Alibonge igama lenkosi. Akhona amanye amavesi but ngenxa yale verse bengithande ukuthi ngihlabelele leli verse ngenxa ka John 19 verse 30. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli wathi ukuba uJesu awamukele uVinika. Ziningi izinto ezenzeka before, maningi amanye amavesi enzeka before amukele uVinika. Maningi amanye ama-events enzeka before amukele uVinika. Enye ama-events umfundisi uNtanzi ukhulumile ngayo. Wathi baxolele. Alibonge igama lenkosi. Aqhubeka ama-events kwaze kwafika kwi-event where amukela khona uVinika. Lithi iBhayibheli uma esewamukela uJesu azi ukuthi usefike esigabeni sokugcina sokuphila kwakhe, wayesegebisa ikhanda lakhe wafa. Alibonge igama lenkosi. Ngicela sifunde kule version. It is so when Jesus had taken the wine, he said, all is done. Jesus is saying all is done after he had taken the wine. Jesus is saying all is done after he had received the wine. Ubaba laid the foundation earlier about Exodus chapter 12. iBhayibheli lalifundisa ukuthi uma ngabe uNkulunkulu esohlelweni lokubakhipha eGibhithe usekhuluma ngomlomo kaMose. Ngithi verse 2 or verse 3 uthi khuluma kubo, khuluma enhlanganweni kaIsrael uthi mabazithabathele iwundlu indlu ngendlu. Alibongwe igama lenkosi. Indlu nendlu mayithabathe iwundlu. Kwangathi bazalwane bengingathi bazalwane ngike ngezo eBhayibhelini lithi ngoku anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. So ngifuna ukuzothi iwundlu kumele lithathathwe indlu nendlu, because indaba yewundlu akuyona eyawonke wonke kodwa eyendlu nendlu. Kungenzeka uze wathi ubaba earlier on bekungenzeka ukuthi balithabathe iwundlu kodwa bengawalandelanga ama-instructions bagcine sebethabatha iwundlu elilesici. Makufika ingilosi yokufa overnight noma ngaleso sikhathi yafika ngazo, noma igazi lalibheciwe emakhothameni bayidla inyama kodwa babengeke base basindiswe ngenxa yokuthi abazange bathatha ama-instructions. So bazalwane, indlu ngendlu kumele ithathe ama-instructions. Ama-instructions ayizwi likaNkulunkulu. Awekho amanye ama-instructions esinawo ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi.
lithi iBhayibheli uyabanikeza ama instruction further uthi alosiwe ngomlilo uma senilidla nilidle inkalo zenu ziboshiwe. In other words, uchazile ubaba ukuthi ngokomkhosi wakwaJuda noma kwaIsrayeli bekufanele makuthiwa inkalo ziboshiwe imithwalo yabo bebeyibophela okhalweni be ready for ukuhamba. Lize lithi iBhayibheli izicathulo zenu zisezinyaweni zenu. In other words, kufuze nibe ready nikulungele ukuba maniliqeda niyaphuma. Alibonge igama lenkosi. So ke lithi iBhayibheli ke balidla ke iwundlu indlu ngendlu. Lithi iBhayibheli kwakungafanele kusale anything okusalayo bekufanele kushiswe ngomlilo. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu wawumisa umkhosi wePhasika from that time. Wayesethi uNkulunkulu awenziwe lo mkhosi from generation to generation. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lenkosi. Nawu bazalwane uJesu ngifuna ukuzothi uJesu is our Passover. Ngoba uJesu esiphambanweni wasinqobela izinto ezasihlula. Ngoba uJesu esiphambanweni wasithengela uNkulunkulu. Lisho njalo in the book of Revelations. Alibonge igama lika Jesu. uJesu esiphambanweni wasi lithi iBhayibheli wathi sewuthathile uvinika wayesethi all is done. And ama version athi he voluntarily gave his life, his breath. Ngamanye amazwi wakwenza lokhu voluntarily, wazinikela. uGalatians uthi owazinikela ukuba asophule ezweni elibi lamanje. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lenkosi. Naka bazalwane uJesu la ube fulfilla imission uNkulunkulu abekade emthume yona. Because uyamuzwa uJesu njalo mayikhuluma uthi ngenza intando yongithumileyo. Alibonge igama lenkosi. uJesu akakwenzanga obekuthanda uye because nasensimini eseGetsemane uthi ukuba kuyangami ngaba le cup iyadlula kodwa makungabi intando yami ukudlula kwale cup makube intando kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. So ke bazalwane simuzwa simthola ke esesiphambanweni uJesu ezosilwela ezosinqobela ulibo lemndeni. Ezosinqobela izinto ezahlula omkhulu, ezahlula omama, ezahlula abazali bethu, ezosinqobela. Once wamukela uJesu wasindiswa, you are umnqobi ungaphezulu. In fact ungaphezulu kwabanqobi. You are more than a conqueror. You are not even a conqueror. Once Jesus has come to your life, you are more than a conqueror. Once Jesus is in you, umusudlile undlu, unamandla okuhamba uwela iJordane. Iwundlu abantu abawela ulwandle olubovu abantu abadla iwundlu kuphela. Bonke abanye abazama ukuwela ulwandle olubovu bengadlanga iwundlu. Lithi iBhayibheli babonwa oMiriam base babhala iculo oMiriam lithi bababona sebenomfula osebeni lolwandle. Alibonge igama lika Jesu. Because bazama ukuwela bengadlanga iwundlu. Alibonge igama lenkosi. Now when Jesus is in the cross, he's receiving the wine. And when he has received the wine, he says all is done.
usethi ke uJesu kahle kahle uyawazi umsebenzi azowenza. Uthi sebesindisiwe, sebehlengiwe, sebekhululiwe, sebenqotshelwe, sebephiwa amandla, sebenamandla. Elithi iBhayibheli makathi ongenamandla nginamandla. Alibonke igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli mhla efa esiphambanweni wafa enyameni waphiliswa emoyeni. Alibonke igama lika Jesu. Abanye ke bathi ke theologically wayekhuphuka bathi igazi lakhe akulona lonke igazi lakhe elaqonsela phansi. Elinye kuthiwa ingelosi zalikhongozela wakhuphuka waya ezulwini wayofakaza ngelakhe igazi, wangena endaweni engcwele wafika walifafaza wathi sebekhululiwe. Eyo reporter phela umsebenzi awenza esiphambanweni wathi sebekhululiwe, sebehlanziwe, sebephiwa amandla, sebengabanqobi, sebenamandla. Alibonge igama lenkosi. So Jesus is saying all is done. All is done. Awubasona ngathi ngamemeza kakhulu ngithi all is done. Awubathandekani khona phasikeni, all is done. All is done. Only in Christ Jesus. Only through the blood of Jesus. Only through the cross. And to your surprise, salvation was fulfilled practically on the cross. Because Jesus is giving him an assurance. Akangabazi uthi namhlanje awubazalwana abo kodwa nikhona bathandekani khona bazalwana. Uthi namhlanje ngizoba nawe eparadise. So once you receive Jesus as your personal savior, Jesus gives you an assurance that he will be with you. uJesu akangabazi ukuthi uzoba nawe because he knows his identity in God. Abese yabhala kumpostoli Paul athi ngokuba ukuphila kwenu kufihliwe kanye noKristu ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yabona ke uma ukuphila kwakho kufihlwa kanye noKristu kusho ukuthi kusafe. Ubaba uchazele ngelilanga uthi uma kuthiwa ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu kuNkulunkulu kusho ukuthi whoever ofuna noma ofisa noma nenjongo yokudestroya ukuphila kwethu noma ofisa ukukuthatha noma ofisa ukwenzani ufuna adlule uNkulunkulu kuqala, because we are in God through Christ. Because Christ is in God, then we are in Christ. So he who wants to have access to our lives will have to have access to God first. Komele ahlule uNkulunkulu kuqala ngoba phela iBhayibheli lithi ke uma ngaba ufuna impahla yesiqhwaga kumele uqale wahlule sona isiqhwaga. So uNkulunkulu wethu iBhayibheli limveza njengeqhawe lokulwa. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu waphula umcibisho lo womtsalo. Lithi iBhayibheli uhlakaza zonke izizwe ezithanda ukulwa.
lithi uNkulunkulu obeka imishaya izindlu zakhe emanzini angavumi unyawo lethu lishelele. Lithi uNkulunkulu ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Uzathi nginguJehova enakekho omunye ngaphandle kwami. Awubazana lesesingasho sithi all was done on the cross. We were saved. We were redeemed. Sesingabakhululiwe, sesingabahlanziwe. Noma ngaba besahluleka, noma ngaba besihluleka kangakanani. In Christ we are the winners. Hayi esontweni. Because ukabhala uJohn wathi babusisiwe abafayo befele enkosini. Akashongo lutho ngesonto. Akashongo ukuthi babusisiwe abafayo befele esontweni. Nama babusisiwe abafayo befela eHoly City. Uthi babusisiwe abafayo befele enkosini. Isibusiso sokufa usizwa lapho kuphela uyasigcina futhi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lika Jesu. Sabazalwane, all is done, kufeziwe. It is finished. It is finished. The prophecy has been fulfilled. The mission has been fulfilled. God, do you remember Matthew 21, Matthew chapter 1 verse 20, verse 21. Matthew chapter 1 verse 21. Matthew 1:21. Uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Now Mary is being told la ukuthi uzokwenzani. uMaria uyatshelwa la ukuthi uzokwenzani. Kuthiwa uzozala, akabuzwa ukuthi uzozala yini noma angazalani. Kuthiwa uzozala indodana. Bese futhi siyakunikeza negama ozoyiqamba ngalo. Now, leli gama ke elithi Jesu lisho umsindisi. Now, ngizoliqhubeka ke siswami. Uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yes. Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Now, uJesu nguye ozosindisa abantu ezonweni zabo. In other words, ibona bonile kodwa bazosindiswa uye. She is being given the name, usenikeza nomsebenzi ukuthi uzokwenzani ngegama, because igama is very much important. That is why uNkulunkulu iBhayibheli mungabe ufunda somewhere lithi iBhayibheli wasizala ngokuthanda kwakhe ukuze sibe yidalo zokuqala embusweni wakhe. Alibonke igama lika Jesu. Yabona uma ngabe uNkulunkulu esizala usuke nenhloso yokuthi sibe ngamazibulo, sibe abokuqala embusweni wakhe. You know ukuthi you are the first. uNkulunkulu, you are the priority. As a child of God, uNkulunkulu, you are a priority. Ingakho uNkulunkulu wathatha ingcenye yakhe noma wathumela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wayefuna uNkulunkulu. Ingelosi ayikho ingelosi enelungelo lokushumayeza umuntu. That is why umfunda incwadi yezenzo uPetro, is it Peter? Is it Peter? Yafika ingelosi yangamshumayeza. Is it Peter? Is it Peter? Kodwa what two men? Oh. I think it's if I'm not mistaken, is it Anania? It's Cornelius. Thank you, Baba. Ingelosi ifika ku Cornelius. Ithi thumela ku Petro eJopa. Ngo uye ozokhuluma izwi ozokusindiswa ngalo. Yangamshumayeza, yamshiya isimfici. Ngoba uNkulunkulu ushumayeza uNkulunkulu.
uNkulunkulu ukwazi ukukhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu ukwazi ukuzwa uNkulunkulu. Sasingeke sizwe ingelosi, sasingeke si-understand ingelosi. Ingakho uNkulunkulu wathumela uJesu, ngoba uJesu uye okhuluma izwi elingcono kithi. Alibonge igama lenkosi, alibonge igama likaJesu. Sengivala abathandekayo, Jesus is in the cross. Usebuhlungwini, but he knows. Akusho ukuthi uma ngabe udlule inhlungwini you don't know. You must be on your mind. You must know the prophecies. You must know the word. Even if you're going through troubles and problems and tribulations, you must know the words. Be aware of what is going on. So now Jesus says, all is done. This is a very big statement. All is done. And after he said all of this, he voluntarily gave his spirit. He voluntarily gave. Something. Ngimnikeza ngoba ngithanda mina. Khona la azathi khona uJesu nginamandla okubeka ukuphila kwami futhi nginamandla okubuthabatha. Amen. So akubeka ukuphila kwakhe ezandleni zikaNkulunkulu. So ngifuna ukuthi bathandekayo namhlanje ebusuku. Jesus knew. uJesu wayazi ukuthi emva kwalokho uzovinika. Mangabe sengiwamukela uvinika kobe sekufezile. Ngizobe sengiyabuthabatha umoya wami ngiyawubeka ezandleni zakhe. Alibonke igama likaJesu. Lithi iBhayibheli after he taken the wine, he gave up his life. He died. And uJesu died for us, for our sins. He was actually paying. There was the transaction. Kwakwenzeka transaction laphana. Ngakhuluma last year ngathi le transaction eyenzeka laphana, it's a kind of transaction that cannot be voided. Wonke amanye ama transaction mofike eShoprite, uma kwenzeka ukuthi ushoda ngemali, kuyenzeka ibe ivoidwe leyo transaction. Kuthi hayi no ngicela ngibuyisele lokho ukuze ngikwazi ukukhokhela lokho. But the kind of transaction uJesu ayenza, it cannot be voided. It cannot be cancelled. It was done. It was done. Iphasika lethu keke lele lenzeka ngaleli yalanga ebusuku. That was our Passover. Because bazalwane kwakufanele sife lapha ngeziphambeko zethu. Usho njalo uMphostoli Paul. Uthi sasikude noNkulunkulu ngeziphambeko zethu. Kodwa ngoJesu sabuyiswa salethwa eduzane. So kwenzeka the transaction that cannot be reversed. The transaction yenziwa ngegazi likaJesu, yenziwa ngokufa. Ngeke ngasebenza ka game mass discounters years back. Beke kwenzeke laphana uma uzothenga something. Mhlawumbe ubona ifridge kaMacro noma ubona ifridge kaShoprite noma kuphi noma ikuphi. Bese uthi mina no, I am a customer mina la ka mass discounters noma la ka game. So angithengi kwenye indawo. Ngilibone ngeprice mhlambe say for instance lu 18,000 la ka game. Kodwa ngilitholela ngaxolisa ukubiza amagama ezitolo. But ngibona 18,000 ka Checkers. But mina ngifuna ukulithenga la ka game. La ka game lu 27,000 noma lu 22. Khona le nto bebeyenza abakubhalela yona kuthiwa price beat. Imanager ibikwazi ukwenza le nto ekuthiwa price beat. So no, we will beat that price so that you buy here. So le transaction eyenzeka ngegazi lika Jesu. Ngisho ngavelo iziphukuphuku kangakanani athi uzofela abantu. This transaction cannot be beaten. Ngisho bangaqhamuka babe baningi bathi thina sesizwe lo, thina sesifuna ukusindiswa yilo. This kind of transaction cannot be beaten bazalwane. uJesu wafa
and thina sasindiswa, sakhululwa, sahlengwa. Akusophinde kube khona elinye igazi elinamandla